kaze nezimpama ngoba nabesifazane bayasikazana nowesilisa bayasikazana mhlawumbe akugaxe futhi nesicathulo nalo onyawo nayo impama uzokushaya futhi noma senishadile umuntu mekushaye manje uzokushaya nasemshadweni ngikunikeza lapho nje i-guarantee for sure futhi awuseyokwazi ukunyakaza vele wavuma ukuthi njengoba ngingena ngiyazi ukuthi uyashaya uzokushaya naphakade sibheke lezo zinto umuntu wazi ukuthi ngeke uyimele induku mase eqalile ukushaya abusangena uzokushaya naphakade bayishaya kosisi impama mase iqalile wayithela uyokuthela naphambi kwamadoda usuyumnumzana ungangeni ungeke ukumele lokho kodwa umuntu hayi mina nginandaba umuntu mengishaya ngempama nje ngimnika esinye isihlathi ngibambizwe ngeke nithelana ke ngempama kubonakala ozohlulwa